zebalala mugibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nini umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mugibiza ngamagama unyukubisi Ayike anginibingelele babukele emakhaya enhla nasezantsi nasezweni lonke likaMthaniya babukeli besiyaviva TV1 ngithi hayi emakhaya molweni ngiphinde ngibingelele futhi nakakhulu kubabukeli bonke nakubalandeli bepage lika Dr. Mncwabi Yahlehla ngithi hayi babukeli balandeli bepage uNkulunkulu akalwemisa isandla njalo ngithi sanibonani lapha ekhaya nakuwe ngithi sawubona lapha ekhaya inyanga kaJuly inyanga kaJuni iphela nje inyanga yabantu abasha ngithi abantu abasha hayi uNkulunkulu akanisize anikhulise asikhulise nathi sonke futhi nabo bonke abantu abasha ngithi ngiyanithanda emakhaya. Sibonga kakhulu Dodela ithubo sipha lona lokukhulumisana nawe usukela namhlanje sibuyile eNewcastle ezweni lokuphila uDokotela ke onyanya inhlupheko ngalendlela eyisimanga. Dokotela usicaphulela kafishane uzothi omunye nani lapha nani bekwa yini sibekwa yini namhlanje ngoba ngizwile ukuthi uphethe ukhiye nje uzobatshena ngokhiye into enkulu kakhulu evula noma ekuthiwa ngabe ikuphi ekwazi ukunika umuntu impilo imbeke ebalazweni. Hayi msakazo omuhle msakaze ngimthandayo msakaze ngimhlonipha kakhulu namhlanje ngizogeqa nje amagula kodwa ke phela ngizowakha phezulu akufuneki ukuthi ngigcine sengigubha kakhulu ngengabuka nje kwenye indawo khona abaphathi ibhuku uThonjwa senza lo msebenzi babhizi babhala phansi ngizoyikha phezulu engingakuhlebela nje lona msaka njengoba ngithe awukubuye namhlanje cishe ukuza umhlaba wonke abantu bethi hey futhi amadoda lawa hayi phela le nduku yami hayi phela aluyo olubuyayo namhlanje nawe Mapholobasi nawe Mashiya mahle ngathi uzawushumayela ngizake nguse nami lapha nami la engiyaye ngithi khona cha ke mangabe ngingasafuni ngithi fika ufike nje uze ukuthi yini le ngihlale ngikhuluma ngayo noma yini le ohlale uyibona abantu beyilandela njengoba ubukile nje into yadi yenzeka la namhlanje hayi ukuthi ke kungamanga noma kuyini kodwa namhlanje wena nje ngizakudlulisa ngithi hayi awukubuke uthi yini le hayi lento inzwa bethu uthi hayi lapha kwenzeka ukuthi lapho ngifuna ukuthi mangabe ngithi mina lokhu kwenza ukuthi ukuthinta ngempela kukwenze lo engizobe ngikusho namhlanje makhosi namhlanje Dokotela omkhulu usicaphulela kafishane uDokotela ngene kulapheni wayazini ukuthi ngelinye ilanga lo msebenzi awenzayo uyomnikeza izithelo ezingaka nanokuthi uyobhekana nenkinga ezahlukene sibuka la ngaphandle abantu akade bekhona khona abafuna nje ukuzolanda ingcebo khona abantu abafuna ukuzowashwa babona benamasho khona abakhala ukuthi bahanjelwa abafazi khona nabaphithenelwe izingqondo ngifisa ukuyibeka ibe kanje ekuthenini wena yini lengako nayo ekwazi ukuthi ingadila nesandla somnxele edile nesokudla ingadila nohlobo lokuthi lo muntu iphinde idile nohlobo lokuthi lo muntu indaba unginayo into ethi mina nje ngilapha ikhanda qha into engisiza kakhulu Pholobasi lapho nento futhi engilamulela kakhulu ukuhlonipha nje abantu njengoba ubonile nje ubaficile la njengoba ubabonile futhi ukubahlonipha ngoba mina engikuthandayo nengikholelwa kukho ngeke ulaphi abantu ungenanhlonipho yingakho nje ubabona bebaningi bengaka futhi kwenze kanje yonke into ngoba njoba ubabona nje nabanye bekhuluma okuningi okusekungqondweni kusho ukuthi kukulimala kwayo mangithi hayi ingqondo mani lulama phela hayi hayi la ikhaya Pholobasi bekusenzeka ukuthi lokho engisuke ngikucela angithi nje mangwe ngathi hayi ngizakugenca wena shiya leli khanda kuba njalo kusale nje ephilo wabe umuntu kaNkuluNkulu. Sibona umholi webandla elikhulu nelaziwayo ngendlela esimanga mhlawumbe usixoxela kafishane ngalo ngiyazi ukuthi sisesigodlweni lapho khona kunamakambi kodwa noNkulunkulu wamukelekile kakhulu hayi wamukelekile engiyalithanda nje kakhulu futhi ngilifisela okuhle njoba nje likhona enhla nasezantsi nabaholi bonke ngikhumbula nje ngesonto eliphelile
ngesonto leli liphelile ngike ngakhuluma ngoJakobe 3 uverse 16 eyibakithi nalento yasesontweni ngike ngakhuluma ngaye ekhuluma nje ngomona ngike ngakhuluma kakhulu ngomona ngoba nami ngizeze ngifike nje la kaningi ekufuna ukuthi uphinde ukuhlaziye ngisho umona ebantwini ukuthi umona uyisifo esendlula zonke lezi lamakhambo wabonayo umuntu nje mayinalento ekuthiwa umona ukazaza zace ngisho ukuzaca amapholopo ezaciswa nje umona omunye umtholo uthi uzuza ushintsha ngisho ikhala ebusweni ushintshiswa ngumona nje hayi ukuthi ne shape yebo ushayelani khona manje ne shape nje kube kuningi why ingoba utakelanisa izinto eziningi ekhanda lakhe eziholwa ngumona so nje ibandla bakithi ngiyalithanda kakhulu enhla nasezantsi emhlabeni wonke konke nje la kunegama khona lesibusiso ngithi bazalwane asikhulume nge-dress code indoda yamadoda asikwazi ukuphuma singabuthintanga lomzimba ukuthi umbathisiwe noma ufihliwe asazi wena usuyosicacisela hey pholo basi Nkosi yami ngokuhlonipha nje bakithi yabona mabuka isicathulo sale ndoda yazigapha mani ngeke hey benyuke njalo ungamsazi okwesifazane ngiyakubona mhlawumbe ufuna ubo number 3 kodwa ngiyikhuzeke cha angithi yona pholo basi into eyayingenza ukuthi ize ngifike kule sigaba engikuso ngifuna ukuthi into mangabe ukhuluma ngayo siyibone kuwe mina ngithanda kanjalo bazongixolela nje abanye nabanye kodwa ngiyafisa ukuthi into mangabe ngiyikhuluma uyibone kimi ngakutshela lento izokusiza kodwa mina ayikangisizi ngifuna ukuthi kusizeke mina kuqala kanti ukuba nawe ubona yini le esikhuluma ngayo asikhulume ngemfihlakalo ke manje bese siphuma siphela kule interview ngoba izothanda ukubambishana yebo dokotela wenza ngani ukuthi abantu bezithole bekhungathwa imali ngiyakwazi lokho ukuthi uzonda inhlupheko kepha abanye basitshela ukuthi kunebhodlela la ekhaya abanye basitshela ukuthi kunendawo ebizwa ukuthi isemfihlakalweni omunye ukutshela ukuthi kunalakho nengayo nombani ngisumuntu ofuna ukukhuluma ngama-M ethi la ngisumuntu ukhuluma ngama-billion la ngisumuntu okhuluma ngama-100 yini lo wenza ngayo efumbathiswe wena wedwa ukuthi nezinye inyanga zithi uma sengikwenzela abamabantu kodwa ngizomasidarisha kulela khaya lapha umngcwabo uyahlela imfihlo nje pholo basi isandla bhuti okuningi kwafakwa la igazini engikubambile nje mawuzokhumbula ngelinye ngomunye unyaka noma inyanga ilanga mangabe sishutha la kade umangcobo lo ebethwele elinye ibhakede nje namhlanje ethwele nje leligona elincincayo kusho ukuthi yonke into yami ngizwe kuseni mangena ukuthi namhlanje kumele ngihambe ngaliphi igiya kodwa konke okukhulu kuphuma la isandleni hayi mangongakubamba nje uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu uthembekile hayi mangongakubamba kuba njalo nje basengishilo awuqhubezela labantu ukuthi behambe beyosubscribe lapha ku channel yakho Dr. Mngcwabo uyahlehla Dlamini babukeli emakhaya babukeli noma ngabe kuphi ngiyakubusisa njoba nje uthenga idatha wenza lo msebenzi hayi phela ukujikele ngale uthi nje Dr. Dlamini Dr. Mngcwabo uyahlehla ukumshiya upholo basi ubona ngeke navela umngcwabo uthi nje bese uthi hayi bo ukuphose nje hayi uNkulunkulu uzokwenzela umusa naphesheya kwezilwandle pholo basi kunabafowethu abaphesheya kwezilwandle ngeke ngibagagule amagama wabo bafowethu lapho phesheya hayi sibona kuma video yakho kubhalwa nangeShayina bencoma ma utranslate ulethe South Africa uthola ukuthi umuntu awulo dokotela ungenzela isimanga ngithe mangifika kuyena wangitshena inani lalento angenzela yona kodwa bengayiphethe iphelele ngisanda ukuqedela nje manje bayathisa bayancoma abasholo kuyabasholo kwenziwa yini ama video akho esiwafakayo akhule ngamandla amangakazi tshene ngale woza akwesiyekele pholo basi ngiyafisa ukuthi wena nawe mawuyifisa bakithi woza nje bakithi woza nje mawukuthi ukhakhayi lakho ngiyalibona ukuthi seliqinaqinile ngizolicancatha nje ngizoluthi nje incatshana mhlawumbe ziyoba ntathu hayi wena kunini la dokotela othi khona udinga umuntu onesibindi kuphela
ngamafuphi nje Pholobasi ngoba nami senginayo iChannel. Yes. Ngizokusho nje lokhu makulesine mase khwalele nje. Yeah. Mase kulesine. Yes. Mase khwalele sekushaya ngisho 9 ebusuku ngiyenguncenge nje uthi hayi ngena la ngaphakathi sizokhiyela imoto bese ngithi cha ubuya ke sihlale nje sikhulume ngeke ngichaze ukuthi sisuke sikhuluma ini kodwa nje makulesine. Yes. Bese ngithi kulesine lesihlanu umgqibelo isonto bese ngomsombuluko hamba nje uye la uthanda ukuya khona. Ngobona into yamehlo. Maye. Ayish. Maye ushayelani khona manje? Ifonelwe enye inkunzi ithi bekufanele ngiphunyelwe imali eyisibale singaka emsebenzini. Isicalculate yenziwa yonke into. Kodwa ngibone le ndoda ngase ngiya kuyona. Okungididayo odokotela abaningi bathi 6 months. But yona sizwe ithi kwalapho usuka kuyo fanele kube khona into eyisignature noma eyisign noma eyisignal ukuthi lento esikwenzele yona iyasebenza. Ayi Uthi iphindwe kathatha imali bekufanele aphunyelwe yona after thatha umhlala phansi. Ayi Pholobasi akwesimhloniphe nje bakithi ngoba isanda ukufika ngiyabuka nje ukuthi kusasa noma ngolesihlanu usazoba busy namagrosa nani aphinde futhi afune nomeselani bamshintshele lapha nekhaya aphinde ayoshintsha namathayi ngoba hey ngwe ngabona namathayi akhe bengajabulisi manje nje akwesimhloniphe simgodle kodwa ngizomveza ngelinye ilanga kwa Dr Mncwabo manje amasila kusiyaviva TV1 Ningizimu Africa worldwide social game fishane uma vele siyaqhubeka ningi enizokubona dokotela mhlawumbe amazwi akho kuphetha bese usiphi inombolo zakho ba ngibonga kakhulu Nkosi yami naphesheya kwezilwandle ngiyafisa ukukutusa lokho kaningi futhi nalena eCape Town le go Eastern Cape hayi bafowethu manayi hayi bafowethu uNkulunkulu anibusise bafowethu uNkulunkulu ngiyabuka nje ukuthi into eyenza ukuthi niphakame ngalendlela ingoba kwafihleka uBaba Mandela utata uHolihlahla wafihleka ngapho ngiyabuka nje inhliziyo yenu nalo lonke uthandeni nalo nakungena kakhulu kulama video lawo enginawo hayi ngiyawubusisa kakhulu umuzi nje wonke wase Eastern Cape angeke ngugagule ngamagama ngiphinde ngibheke naseLimpopo hayi bo eLimpopo ngiphinde ngeqe ngiyeButswana hayibo eButswana ngikhona njalo ngithi hayi nakhona ngiphamisa isandla nakulo lonke izwe Swaziland umhlaba wonke ngiyanibingelela ngiyanithanda akukho okungenzeki la endlini Pholobasi sengivala nje before siyalena siyobuka siyokhuluma ngiyokufaka nje ngiyohogelisa ngizwisa umoya nami engibuye nguphefumulo Pholobasi ngokwethemba hayi indaba ukuthi ngihogelise nje ngokwethemba Pholobasi ngoba sesingenile nje phakathi kwalezi ihlahla hayi siyobuya babukele emakhaya ngisamdlulisa nje uPholobasi ngisamqinisa ukhakhayi kodwa uzobuya ngoba ungena nami mina hayi ngihloniphe ngiyahlonipha futhi ngiyayithanda naye futhi ngiyamthanda uzobuya sobuya nje naye nakusasa ningene futhi nibheke ukuthi uPholobasi usekhona yini Pholobasi kusewuwe ngempela lo kuzobe kusenguye mapholoba ngifisa nje ukuthi sisengcina but njengoba ubona nje ingcozi lo zenza lokho ngiyafisa kuba futhi bonke bakithi sinabo kulomsebenzi nonke bafowethu enhla nasezantsi noma bekuthuhlala e10 floor ngokwakha omunye uhlala ku first floor kanjalo noma umunye ugcume kumkhukhu hayi bomakhosi inyanga akwesihloniphaneni bafowethu ukuze umsebenzi wethu uzoba muhle kuze sizothembeka into mawungakwazi ukuyenza akundlulisa umuntu uthi akayi kwabanye abakwazi ukwenza siphindeni bafowethu sithandana nini bafowethu omunye umelaphi ngiyacela awumthande nje umfisele okuhle uthi noma mawungena endumbeni yakhe ekseni mawushisa okushisayo uthi ngiyabacelela bonke abelaphi abavulile njengamanje ukuthi abantu abazongena endumbeni zabo basinde bafowethu ngabona uNkulunkulu angasenzela isimanga angasenzela izinto ezinhle kakhulu angasenzela ukuthi nabantu bonke baphile basinde futhi ezandleni zethu njoba mani ngabuka nje bafowethu
njoba i-COVID-19 nje isesiku level 4 lokho kukhomba ukuthi ukufa kuchithakele singavelelwa noma ngabe yini thina ke belaphi siphandle phela ngoba angazi kungena abantu bangakhi la ezandleni zethu ngiyafisa ukuthi akwesicelelane nje thina sodwa ukuthi uNkulunkulu noma amadlozi wami noma amadlozi wakithi awakahambele kunoma ngabe imuphi umelaphi bese sithandana nanini sibulaleni lento yokuzondana sibulaleni lento yokungafiselani okuhle mangabe ngifuna okuhle kuwe melaphi melaphi mangifuna okuhle kuwe ngizosondela kuwe ungisize ngoba ngeke sazi yonke into nawe futhi makukhona ukufisayo kimi awuze nje uzendlale ungezi ngoba uthi hayi ufuna ukuyobona uzosizakala ngiyabonga inombolo ke ngitholakala kuzo mhlawumbe manje sifike enombolweni sathatha ipeni nephepha Dr. yafisa sidlulisa le izoshow mina uma ishow wena mhlawumbe ngenza kilumela kumbukelo sekhaya onothando lo dokotela othile let us say uthanda uDr. uMngcobo Yahlehla hlukana nokuhamba uye kuma column noma uye ku comment section ye video yomunye udokotela uyobhala ngegama lomunye udokotela ngabe ubhala kambi noma ubhala kahle uma sikhiphe uDr. Mngcobo Yahlehla ethi yena ukwazi ukwenza imvula inethe ungalingi ukulinganisa ngokuthi inetha kancane yakhe usazi usibani thina oyilinganisa oyinethisa kakhulu noma inetha kakhulu yakhe sazi usibani oyinethisa kancane abantu abaqaphele kakhulu ukuthi lezi inyanga zizonke ziyazwana musana ukufuna ukuba baxove nina ngoba kusasa izoxabana zodwa ishabalale niyolasho ubani abantu ngabaqikelele ukuthi bavikela iheritage yabo ngoba yiwo amagugeni lawo efanele niwavikele ahlale ezwana niwabone endawonye niwabone enza izinto eziright hayi kube yinina eniphenduka futhi abakhathi ngoba kuzoba khona ukuthi nibo refu abazocacisa okuyikona kona yileyo nto ngifuna ukudlula kuyona dokotela bese kuphinda kuba ukuthi angifuni isale ngaphandle le yokuthi sikubone wenza isimanga noma sibona wenza isimanga noma sizobona wenza isimanga kuya ngokuthi umuntu uyibuka kanjani mhlawumbe khona uzoyibona late khona uyibona manje khona kade uyibone emuva kudalwa yini ngoba silala sikhona senza umsebenzi wethongo kodwa futhi nathi sijabulile kakhulu siyaviva ukubona ukuthi khona umuntu okwazi ukusondela kuyena bese khumbula ukuthi isho singakachithi isikhathi eside kakhulu kodwa ukuzwana kwethu akumzuzise kukuzuzise ekwazi ukukuwasha ungcolile ube kahle ekwazi ukwenza ukuthi kade uhamba ngenqola ekufaka esikebheni mhlamba siyibalule le dokotela ukuthi kuyophuma nini kuya ngokuthi loyo kubonini yini edala ukuthi uthi uyongena ushone ekhukhwini lakho bese siyaviva ngelinye ilanga siqhakambisa ukuthi sakwazi ukuxoxisana noMngcwabo senza ama interviews wadino wangena egarage wacaphuna isilwane sahlala phambi kwabantu hey Pholobasi ngakhuliswa ngenhlonipho nokwazi ukuthi mawusiza omunye umuntu ezinye izinto ufuna ukuthi ungalo uyigagulu uyibiza ngamagama ngoba egcineni kusuke sekumhudulela phansi noma abantu ke lapha bobe sebethi hani nimbona nje phela ingani kwenzeka ukuthi hawu ngangitshelani ngaye ngoba phela vele kunje manje ke leyo nto nje iyaphila kaningi engqondweni kodwa nje okukhulu kunakho konke ngiyangifisa ukubona umuntu bakithi ebishe odakeni phambi kwawami amehla kungaba kuhle nje uyibishele uwedwa kodwa mase ngwengabona ngizama nangawo wonke umzamo ukuthi angutakule nawe phuma kulelo bisho lolo mawusuphumile usuyobona nawe ukuthi ke usuyoyigeza kuphi inyawo zakho lokho kungcola kwakho phinde futhi usuyoyigcoba kuphi ngoba phela ngeke ngilo ngulandeli ukuthi hayibo gcoba hayibo waqhubeka washa inyawo kodwa nje ngiyafisa ukuthi kulesikhathi lezi nje nami bakithi nisaphila bakithi nami ngisakwazi ukuyinwaya ngisakwazi ukwenza konke angabi khona umuntu oxakekile phambi kwawami amehla yiloko nje ngingakusho angisho ukuthi nginakho konke noma nginakho kodwa ngiyangifisa ukuthi lokho kuncane ngikuphethe ngikushare nawe ngishare nawe bese ngithi Pholobasi okuyaye kungilimaze khona umunye umuntu oyaye akubone mhlawumbe uphuza i drink yes athi hayi nami ngonyiwe
uthathe idrink umthelele ngoba unethemba lokuthi wonyiwe ngempela kanti mawubheka le uyindlula izithi hayi phuza nawe impatha le kuzothi nayiphela bese ngibuyele futhi ayongifelela kanti wena ngaleso sikhathi wenza yonke leyo nto leyo maye phezulu usuke bona maye inkosi yami phezulu usuke bona maye laba bayabona hayi maye mase ngicina nje maye ke lamadoda laba nami engisuke ngibethembile phela nabo yibo inkosi yami baye bakhuluma bathi hayi lekelela phosa phelisa mangabe kanti wena usuyaphambanisa hayi no iyazwakala Dr. Mkhulu usiphi inombolo abantu bafisa ukukhulumisana nawe sikhuluma nje lesifikile la egcekeni khona sobefonela nami uqobo akalibamba ucinga ngithi ngiphangi kwakhe iQA ingangobaba inombolo ke pholo bas angazi inkosi yami ngiyacela futhi ngiyafisa ngiyaphaphatha kusiya Viva TV umhlaba wonke ababukela pholo ngiyacela kule inombolo engihlale ngiyikhipha akwesimede sithi nje plus 27 73 219 no 6 abathathu no 4 isizathu engithi asithi plus 2 ngenzela nabangaphandle kwezwe uyazi bagcina manje sebengasangeneki kahle hayi ngiyanihlonipha umhlaba wonke akwesibize nje sithi plus 27 73 219 664 ngenzela nje nabakuphi ukuthi hayi abangene phela uyathinteka ababe anenze nje njalo phela ayisuka madoda sibonga kakhulu Dr. kuba kanye nawe siyabonga ngomsebenzi wakho omuhle sicela ukufisela futhi okuhle kodwa ngiyabonga nami kakhulu uNkulunkulu anibusise Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva uga kumnandi Siyaviva no MC Poloba andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile wemdakanobo umenjalo qhawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC Polo